Kuzomela ngibuyele ekhaya ilanga lingakashoni. Oh, konje. Angisenalo ikhaya mina. Imisibindi Thandeka. Manje ngenzeni ukuthi ngijabule? Yini leyo? Angikaze ngibe nemicabango nje yaphambilini. Ngijabule kakhulu. Yebo. Ngidinga umculo. Kulobu busuku bengikhululeke nje. Ngakupha ini sisi? Kukhona yini ongangicabangela khona ukuthi ngikuphuze? Kusolwandleke lana sisi. I-sex on the beach ave i-right. Kanti ne-orgasm ikahle uma uzoba nobusuku obude. Oh. Awungitshele yini ngempela le man Suset? Oh, leyo imeni yomuntu ofana noMansur onemali. Hayi ingane efana nawe. Kulungile. Ngizothatha yona. Kulungile. Ngizokulethela khona manje. Zenzo, uMansur ufikile eklabhini. Awufuni ukuyobheka Zenzo? Lo muntu unikezela ngemali. Ongimangazayo ungwesifazane onemali. Anginandaba mina. Hawu. Ingakho uhlezi uwedwa lana. Yazi abantu balokhu bethi ubalekile emva kokuthi wenze icala wena. Uma nje umfana ngamupha usweet lona nje ngendlela edakwe ngayo ngavela bonga hambe naye. Ngizokuthengela usweet.